Wethenjiwe. Awukungifundele lento ekuthiwa uthisha webhalile. Ngoba ngazi othisha bayangibiza esikoleni kuthiwa ke ngize ngizobheka umsangano wenzayo. Kanti wenzani? Mina mangazi ukuthi ngempela lo yathisha ngamenzani ngoba ngibhale mina into abeyibuzile ngaphendula umbuzo. Ubhala inkamba. Angizange ngize ngibhale inhlamba mina mama. Funda ukuthi utheni. Ngizoke ngizwe. Uthisha ubebuzile umbuzo ukuthi asibhale ngosuku engingasoze ngalikhohlwa. Ya. Wathini Ngabhala ke mina. Usuku engingasoze ngalikhohlwa. Savuka ekseni nomama kuwumgqibelo kuphele isonto kuphele nenyanga siya edolobheni umama eyongithengela izicathulo ezintsha. Sageza, sagqoka. Sathi uma sivula umnyango imvula yathi fa. Sawuvala umnyango sahlala sayilinda imvula. Emva kwehora salunguza ngewindi. Imvula yathi fa. Yathi fa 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 yathi fa imvula. Yathi fa imvula kwaze kwaphela elinye ihora. Saphinde salunguza ngewindi lasekhishini. Imvula yayisathi fa. Ithi fa fa fa. Ilokhu iconsile imvula. Inetha imvula. Ithi fa. Sabheka izamburela sangazithola. Yathi fa imvula. Kwaze kwaphela amahora amaningi. Waze wathi umama uma kuvalwa ezitolo imvula isathi fa kushuthi ngeke sisaya ukothenga izicathulo. Saphinde sabheka emnyango. Imvula yayisathi fa. Yathi fa. Yathi fa. Fa fa fa. Yathi fa. Yathi fa. Yathi fa imvula. Yathi fa imvula. Umama waze wathi Thenjiwe khumula izingubo zakho ngeke sikwazi ukuhamba siye edolobheni njoba imvula ina kangaka nje. Lolo suku angisoze ngalukhohlwa empilweni yami. Angazi ke mina yine wrong. Hayi, usho ukuthi uthisha usefuna mina uqobo lwami. Ngikhumbula kahle phela ngalelo langa imvula igeleza nje igele yabona kusanemzizima nje lapha eminyango. Yemvula njengoba yayithi manje. Kanti ubefuna ukuthi uthini? Angazi mina ngoba usuku lwami mina ngeke ngilukhohlwe mina ngoba ngangize ngijabula ngithi ngizothengela icathulo kanti imvula izothi fa. Hayi kusho ukuthi sekufanele ke ngibonane naye mathupha ke mina. Bafanele ke ngimbambe ngimyeke ngenze njalo angifuni